IBhayibheli umuntu ngathi uyifunda lapho ifeva yena ngakhona. Abangasekho emhlabeni abasiyo amadimoni. Ngokumanje wena uhlala emzini womuntu osengasekho emhlabeni okungumzali wakho. Futhi magama uhlala emzini wedimoni phela manje. Udla imali ezosala emabhenki zemzali wakho futhi udla imali zedimoni. Kaloku demon buvela nini ngesikhathi sekunale nkolo kakhulu inkolo beyingashintshi emasiko ethu. Umuntu wasekho emhlabeni akasile idimoni. Nawe uhamba emhlabeni uyovuma ingane zakho zikubize ngedimoni angiboni ukuthi uyokuvuma lokho. Ngokumanje ngokumanje wena hlala emzini wababa wakho noma emzini wamkhulu wakho. Lesonto olikhonza kulo mali yakuqala ngubani? Umkhulu wakho, yakuqala ngubaba wakho. Yini ungaliyeki phela isonto ledimoni? Kumanje kunemali oyithola, kunemali osayihambela 24 hours. Imali kamkhulu ayiphumi, imali zikababa ayiphumi, imali zikamama ziphumi. Uyifunani imali yedimoni? Bangabantu abahle makukhona esikufuna kubona. Bangandlula emhlabeni noma bangaze kube bezi sikufuna kubo. Sobiza ngamadimoni. Nasofuna imali zakhe, ufuna umuzi wakhe odliwe wona ngokumanje. Hawu umuzi kamkhulu ona, umuzi kababa labelele khona ubaba angathini nje. Imali zikababa ziphuma. Imali zikababa zivalekile. Kusho wena. Manje ufuna ufuna umsebenzi. Uthi amathonga wakukhanyisele, abakini abakukhanyisele, abavule ini umsebenzi. Uyacamba uyawuthola, sowukholwe kakhulu, sowusindisiwe. Sebangamadimoni why? Because lobo kufuna sokutholile. Ungavumi ukuthi idalwa zakho asebalele emathuneni bangamadimoni, abasiyo amadimoni. Abasoze babe idimoni nini nanini, abasiyo amadimoni futhi abasiyo umoya omubi. Kumanje ngikhuluma into yamanje mina. Ubhizi manje udle enye ufuna izimali zabazali bakho ezingaphumi. Ngacamba wayithola sebangamadimoni. Masingavumi bafundisi bethu bathi abazali bethu bangamadimoni. IBhayibheli masiyifunda siyifunda thina siyibhekise phansi ekhathini eziningi ngendlela engibona ngakhona. Umuntu ongafuni isithembu uyasigxeka isithembu. Umuntu ongafuni umuntu ongafuni insindiso uyayigcina insindiso. Ongafuni amasiko uyawagcina uyawagcika amasiko. Lithi iBhayibheli ningagxekani, ningahlulelani. Mateyu 7 verse 1. uNkulunkulu akubusise udlamini wasempumalanga umthandazi. Ngathi nonke niyaphumelela. Inkosi inibusise.